Asibingelele sikwamukele kule channel. Cela niqinisekise ukuncinzelela ku subscribe button ukuze uthola zonke indaba nje. Namhlanje sikhona la eMlazi lapho ke khona ke sivakashela khona ke emncwabeni wentokazi ebizwa ukuthi Kwandile Ngcobo. Lapho ke khona ke ukutholakala khona ke idumbu sakhe silahliwe emva kokuthi ke khona ke kwazi amanxeba ayisihlanu wakhomba kunensolo zokuthi ke futhi kuyoba wadlengulwa ke lapho ke khona abafundi base Tepelkes High School ade efunda khona bephinga ngobuningi babo ukuzumvalelisa kanye namalunga ke umphakathi singajiyi ngaphandle iqembu ke lomkhonto wesizwe party nalo ke khona ke liphume ngobuningi balo ukuthi ke lizozwalisa ukuthi ke ayakuphele ukuhlukumezeka kwabantu besifazane nezingane ke amalungu omphakathi ke nabafundi ke bebeshilana ke inkundla emgcabeni wayo intokazi besho ke okuhle abakwaziyo ke ngayo ke intokazi ke kodwa ke asiphuthume njengamanje ke sikunikeze lapha ke umbiko lapho khona odluliswa khona ke umholi wentsha yeMK Youth League ke umnomzane uCibane eholi sizofihla uComrade lethu lomncane kusawumuntu omusha ukwandile Ngcobo okushila emhlabeni ngehluke esimbi kakhulu. Asambisani ukukhuluma ngabantu besifazane precisely labo bathi gender based violence GBV. So uphiko lwentsha lwe-MK siyasho ukuthi nokuthi kanje ayilungile siyacela ukuthi uhulumeni angenelele nathi ukuthi umphakathi siyacela ezamadoda sihlale phansi sibhodisane ngoba into kanjena iyaveza ukuthi kuyashoda abantu abama-father figure la kwi-society yethu. So uphiko lwentsha siyayisaza kakhulu ukuthi into kanje imithetho ngenelele udile nayo nathi futhi asihambisane nayo ngoba ilimaza ikusasa lethu thina abantu abasha. Buka nje sekunengane manje seshiyile emhlabeni ikusasa lalo alisekho abazali abaningi. So we are based such and we make sure ukuthi ezomkhonto wesizwe party we deal with such things. Njengoba niphethe manje KwaZulu Natal imiphi ama programs noma ama interventions enizoba nawo ukugwema lehlavu singaqhubeki senzeka? Cha ngiyaqela umkhonto ukhuluma nabantu ophethe national KwaZulu Natal kuphela. So ama programs esinawo sinohlelo lwethu sulusho ukuthi asibe nemihlangano once a month. Kuma-attendance lesinayo yonke ukuthi rate gender based violence phezulu kakhulu la eMzansi ukuze sihlale phansi sidodisane inclusive of obaba. Siyabona usipila ngoba ekugcineni i-gender based violence ayilimazi nawe wena mlimazi ngoba uphelwa ikusasa ugcina usubona. So uze siyivimbe lento le kuhlale phansi sidodisane. Siyabonga kakhulu baba.